Just a quick one. Yeah, it's fine like that. Just a quick one. Introduce yourself. Tell us who you are and why did you decide to do a documentary. So where should we start? Ladies, okay. Introduce them and then okay, it's fine. Ngizobingelela kakhulu isilo sethu esikhona, sibingelele isihlalo sakwaZulu, sibingelele indlunkulu, sibingelele upresident okhona njengamanje, sibingelele onke ama-ministers nemeya, bese kuthi kanye namakhansela, bese kuthi ngokukhethekile ngibingelela amakhosi-ke iwona khona ngisho eBhayibhelini amakhosi. Bese ngiphinde ngibingelela uhulumeni wonke, uhulumeni wami engiwuthandayo kodwa engibuye ngiwutshela iqiniso, ubuso uyangizonda abanye kodwa abanye futhi bengithanda ngoba bese bebona ukuthi into engisuke ngikhuluma ihle. Namhlanje uNkulunkulu ngibona ngathi ungibusise kakhulu ukuthi ngifike la kule university yase-DUT, kukhona ne-university eSongoye, kukhona nabase-UKZ la kufundelwa khona ubudokotela. Namhlanje ngizibona bengazi ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngizehlisa kunina ngincedisana nani, izwe liyabona. Ngiyazi ukuthi ekhaya abakwazi ukuthi bakubone uma wengane ukuthi inkulu into ekuyona, uzubonwa izizwe zangaphandle. Ngijabula kakhulu namhlanje kulontshwa i-documentary ebukwa live phesheya eDallas e-USA, ngoba ilontshwa nje kulontshwa umlando wami. Ekubeni kulontshwa nje lo mlando, mina angazi ukuthi le nyanga kushuthi ngibona ngathi inyanga ebusisekile ngoba ingonyama yakithi ebihlele esihlalweni, iking inyanga ebuze ngayo le inyanga lena engaphazamiseka ngayo kakhulu emqondweni wami. Futhi namhlanje kuyinyanga engibonayo ukuthi uNkulunkulu uzobanga ukuthi nomqondo wami urefresheke, ngoba angifundi ukunikohlisa ngikhulume into engalunganga. Kwangihlukumeza ukwebuza kwengonyama. Manje le nyanga inyanga yokujabula kwami, inyanga yokuzalwa kwami. Namhlanje makuhlangene oprofessor, kuhlangene nodokotela bezobungaza into enhle engiyenzayo empilweni engiyenzela abantu, namhlanje sebezoyithatha iyofundwa phesheya. Lokho kukhona ukuhlakanipha kwami. Abanye nabaholi abahleli bayokubona ngelinye ilanga, abangakubona abahleli njengamanje asikabikho isidingo, kodwa abakhona bezayo bafike bekubone bekuqhakambise, kungaze kuqhakayiswe izizwe ngoba seziyodla ngakho bese thina singatholi lutho, thina bamnyama ney'ngane zethu singatholi lutho. Ube yibona sebekhanda imali ngento enisuke niyibona phambi kwenu usiso lena enisuke niphethe njengamanje ningayinaki, ibisigcina icebise amanye amazwe seniyoyilanda nina ngemali, ingane zenu sezizoyifunda kade nihleli nayo niyiboni lento. Ngizodlula nje-ke lapho lawo mazwi bengwedlulisela abaholi bakithi iyimfihlakalo lento. Yingakho bengifuna ukuthi banichazele abamhlophe ukuthi kungani kufika abaculi bakamaskandi ngiyabalekelela, abaculi bekwaito bakhona, osingili bakhona ngiyabalekelela, nabaningi nje abaculi ngiyazana nabo, ngiyaxhumana nabo. Namhlanje futhi ngibona ama-university ayafika ekhaya ezama-documentary ami. Namanje ngiyazibuza ukuthi abake bekuchaze bona ukuthi why bengenzela i-documentary ngizibuke naphesheya balele babuka mina. Amazwe amakhantri amaningi aphesheya izohamba iround umhlaba wonke, bese ngithuka sekuthiwa sengiyobizwa phesheya, bazogcina sebangitshontsha labantu, sebangihlalisa ngale mina abaholi bethu-ke, bese mina sekufanele kube imali ukuthi ningibone. Leyo nto leyo ifanele niqaphele, nibhekisise. Angisho ukuthi sondelani kumina wozani nizongisiza, angisho ukuthi wozani ekhaya. Ngisho nje ukuthi nafanele niyibuke enye into ezobanga ukuthi nihlazeke ngelinye ilanga ngesikhathi senu nisemandleni. Eka-professor-ke le nkulumo ibigqilaza kahle kahle abaholi bethu, kodwa ayipolitiki ngoba ihamba namakhosi. Akabake bechaza belungu ukuthi kungani namhlanje benze le documentary engaka esizofunda ngisho kuma-university wonke umhlaba wonke jikelele. Tell my friends about my documentary today, because I'm here to you today. Even for the lot of doctor came from UKZN, another people is came from all over the country. Today I'm happy
for my documentary, because even the people from USA is clapped their hands, call me about my documentary. Now I tell my friends, must tell my friends about my documentary. Tell us now, please. Bachineni manje belungu bachazeleni bachineni ukuthi kungani ningenzela i-documentary tshena nabantu bakithi ngoba abanye bazobatolukela emakhaya nami ngizobatolikela bayangizwa kodwa belungu khuluma mlungu no we mustn't talk Zulu kodwa we must learn Zulu because another day, if I'm coming back here, I can't talk English. I talk Zulu only. You must learn. Yeah, I know. She must learn. He must learn. My big mission with why I wanted to do this documentary is that I believe that we don't understand the intricacies or the details of traditional healing and how important it is for people across the country, and that in a country in times like these, where we feel like we're a broken country, we've got to look actually to the very source of where we come from and how we understand the meaning of why we're on this earth and how we interact and care about each other. And we can't look for affirmation from the Western world or from anywhere else. We have to look within to ourselves and to understand, and I think that it's important for people across the country to really understand this concept of ukuhlonipha and to care about one another in a way that actually allows us to grow and develop and to do the things that we want to care for the music that we make, to care for the land that we live in, and to care for the environment that we are given custody of. So Professor 3 Seconds, I think, has a strong role to play. He's an influential man. People understand and see him as somebody who is a carrier of that history and that knowledge. And I wanted to make a documentary so that not only South Africans, but the rest of the world can understand some of the deeper philosophies behind Zulu culture. Wow. Yeah, to add on what Kath has just mentioned, I think one of the important parts about focusing on Professor 3 Seconds, Maskandi music, is to bring to light the importance of, firstly, traditional healing, secondly, local communities, thirdly, local music, and giving it a platform, those areas to be able to be seen by not only South Africa, but by people internationally, so that they can understand the importance of the areas that I've just mentioned, local music as in Maskandi, traditional healing as in Professor 3 Seconds, local communities that all come together, to make their areas better. Like Professor 3 Seconds has said, he helps out in different areas that are outside of Maskandi, like helping youth in terms of boxing. And I think the important part of it all is that Professor 3 Seconds is trying to get out there and help communities, help South Africa, build a better nation for the future. So as I mentioned, I think the most important part about the documentary focusing on Professor 3 Seconds is giving the areas of Maskandi, traditional healing, Zulu culture, a platform to be seen across the international borders. So thanks. Okay, you guys never introduce yourself. Okay, my name is Lance Lutke. I'm the acting HOD of the Video Technology Department at DUT. Okay. And I'm Dr. Catherine Olsen. I'm an honorary lecturer at UKZ. No. Bafowethu sebeqedile ngizocela-ke manje ngoba khona okubadidile njalo ngokwesilungu ngizongihlephela kancane thabelungu bathi bathi angizukwanda kakhulu bathi abelungu ukuze benze umlando ngami bangibona ngibaluleke kakhulu ngenza into ey'ningi ey'hlukene abelungu bathi ngiyangenelela ku-music ngenze nemicimbi ngiphinde ngingenelele ku-youth
ukuyiqoqa ngiphinde ngingenelele kwisinto sakithi ukuzivuselela amasiko nokwalwela ukuthi kwenzeke izinto eziya phambili. Base bethi futhi abelungu nalapha esibhakeleni enganeni ukuyiqoqa zingangeni kuma-drugs ey'dakamizweni igcina sezakhile imizi. Yingakho ngiyamnxenxa i-government yakithi ukuthi abasondele sisebenze sibambisane. Angithandi ukuthi ngize ngisebenze nabantu bezizwe nekhona kade ngabakithi. Nishiye kimi ipolitiki, nikushiye futhi ukuthi ngithanda amakhosi. Mina omkhulu bami ababekhulele eduze kwehlalo baze baba ngamafela nkosi, into engikhule ngayo ekhaya. Ngiyazazi ukuthi nina nonke nizihlobo zami nina nekhundla enkulu, kodwa angifuni futhi ningifake ey'ntweni zokuthi ngisesayidini. Mina nginewari yokuthi izizwe zokuhamba ezimhlophe zizobona isibusiso senu esefuna ukuthi zisithathe zisisebenzise nikhona, kuzoba lihlazo ngelinye ilanga ngesikhathi senu neniphethe. Angisho ukuthi wozani nizongisiza, kodwa nje ake nizame ukuthi sibhekisise kakhulu especially kuma-department awo-art and culture nakuma-department amanye ahlukene nje ngaphandle nako-health. Sibhekisise futhi kuma-department ezemgwaqo kwi-tourism. I-tourism isizokwazi ukuthi isappotheke ngalento esiqalwa yilaba abamhlophe. Nikhona nina abantu bakithi nosomabhizinisi bakithi ngokuthi yini ngihlala nani, ngihlale ngihlekela nanokuthi futhi ngikhulele emakhaya aninginaki, kodwa uNkulunkulu phela ophakamisa umuntu. Nami ngeke ngisho kini ukuthi hey ngikuthi, yabo, angimblame futhi ngenxa yokuthi ukungazi kusukufana nokungaboni. Angimblame baholi bami futhi ngiyanithanda, ngeke ngimzonde ngalokho, ngibafanele ngimfundise ukungazi. Mhlawumbe senizokwazi ngoba senibona abantu baphesheya nabantu abamhlophe sebengigadile sebechazela nina abantu bakithi ngami, efanele ngabe nina nichazela bona ngami. Kulihlazo sebegqilaza nina belungu ngami ngoprofessor wonke nje wenu futhi ngimthanda nonke nina abantu bakithi. Nina enibavotelile abaholi, ake nizame ukubaphaphamisa ngoba ngelinye ilanga sengiyabona ukuthi ngiyovele ngimemezele ngithi amapeni phansi njalo, bese kuthiwa awubhekeke njalo. Uprofessor usenzani manje ephazamisa iSouth Africa? Cha, mina ngifuna sibumbisane, sisebenzisane. Ingathi into yakini ithathwe isiyofundwa iyophendulwa manje. Into yakwaGudluza ungene ivele isuke iphendulwe manje. Into yokuthiwa iyagqilaza iyogqilaza ngesilungu singayivumi lento. Amasiko bafethu asibuyeleni kuwona, bayawathanda amasiko ethu. Ama-university asesisondezile ney'ngane nje-ke engisongicela ukuphasa ko-matric zinethemba namhlanje ukuthi umkhulu lapha esiyakhona nisefikile. Lento yokubalana nje kuyonto encane, into ebaluleke kakhulu kubatwana. Iy'ngane zenu phela zingithanda kabi zonke, zimosha ngisho amadata iy'ngane zenu nini emakhaya ngoba ngiyilwele ukuthi ziphase, ngiyilwele ukuthi uhulumeni ayinikezwe NSFAS. Yingakho ngicela ey'ndaweni namakhampasini lana nasey'ndaweni ey'qasha iy'ngane zasema-university, ngicela ukuthi bafowethu nina eniziganga yekani indaba yokuthi nihlukumeze ingane zizofunda. Nigcema lobuthopha ingane efundiswa ngogogo, lezi ngane ezinye u-NSFAS akayifaki imali, abanye bazange seziwadikile u-NSFAS ngenxa yemlenze. Ngingakade ngithetha nje manje ngithi kabayiyeke indaba yomlenze ayinqamuki ngoba ngagqilaza bonke labantu abasobemaka ngaleso sikhathi ngoba iy'ngane kubalulekile ukuthi ziyosebenza. Ngithi ngilapha nje e-university angizange ngiyibone mina ifemu ukuthwala umuntu ufunde umsebenzi, kodwa ngibona ngafeni, ngibona iy'ncwadi igcwele iy'ncwadi lapha e-university. Sekuthi iyajika ngapha ngiyababuza belungu ukuthi ayiphi ifemu, bacha yinto esiyifunda, sifundise iy'ngane ukuthi mayiphuma zenze kanje kanje kanje, sifundise ama-practically ngoba le mayisele emakhaya ziyatheorize lokho-ke. Ngoba ngilana nje DUT ngibonge kakhulu ibirthday yami iqalile khona. Ngicela uNkulunkulu angibusisele ama-university, angibusisele nina nisemsebenzini, nina engazi ngizothatha nendlani, nina esenihlalile kula ma-university eninemlenze. uNkulunkulu angibusele nini iphele emlenzeni phase nithole imisebenzi yonifanela. Nani-ke bafundi bahlonipheni othisha benu, nihloniphe abaholi benu. Ngithi-ke eka-professor siphindile emuva ilala emzini wendoda ndoda iyagudla lento yakwaGudluza ungene isuke e-university lento ibizogqilaza yagqilaza umathatha ama-university ifike yaqala igudla izogqilaza ngongoye kahle kahle izonyathela i-UKZ ne-DUT ngoba iqhamba ngapha lento yakweluthukela iphethe ungoye lento yokuthi nalo ungoye likhona nalo. Ngizobonga kakhulu
nabaholi bonke ukuthi bekubona ukubaluleka kwami. Ngibonge nje kuwo wonke ama-university ngoba naphesheya nje engicabanga ukuthi uzokuthiwa sebeyangibiza nje ngoba phela bangibuka nje phesheya uzokuthiwa sebengibizile, hhayi ukuthi ngoba bengazi, abangazi basuke bebona yonke imisebenzi engilokhu ngiyenza. Eminye abanemiqondo bayinaka, abanye besondele siyenze futhi ngoba anginawo mona, angiyitsheni. Namhlanje nje ngijabule kakhulu ngibona omunye umntwana ekhuluma laphana ethi siqala ukubona umuntu ongayiphakamisi njengomkhulu 3second ophume emotweni exhawule. Lowo mntwana lowo ngicela uNkulunkulu angibusisele yena ngoba ubanga ukuthi nami ngibone ukuthi zonke izinto engizenzayo angizenzeli mina, ngizenzela isizwe. Anginaso isikhathi nefamily, bakhala ekhaya, umama wami ngigcina ngamboni inyanga embili, ngilana nje ekwaGolokongeni. Anginaso isikhathi sokubona iy'ngane ekhaya nokuyobheka iy'nkomo ngenxa yokuthi uthando lwami lonke nempilo yami yonke isikunina nina bantu bakithi umhlophe uyindiya. Bekungabantu bakithi abamnyama, manje ngiyabona nabazizwe lento isiyabagcilaza banamathela ngoba yibo phela sebenamathela bona. Ngiyabona ngoba bangibizela lapha-ke nje manje senizofunda ngami ingane. Lezi ngane nje lezi esizozalwa zingane zami sesizithi hhayi besifunda ngomkhulu namhlanje, befona emakhaya kuthiwa namhlanje besifunda ngomkhulu uprofesa, sengiyongena emlandweni. Bethi abanye le phesheya sifunda ngomuntu waleko wakudluza ungene empangeni lene njalo elunganeni ehlala Nkosi eduze ngobona ngoma. Angithi bona manje leyo nto igcilaza all over-ke manje, iqale ibigcilaza lapha eSouth Africa, isigcilaza international manje. Uyabonga Professor, thank you, thanks a lot. Thank you. I'm happy. I'm happy.